sanibonani Thokoza. Igama lami ngingumduduzi Hlatshwayo ngikhulele eNgwavuma eNyakatho neKwaZulu Natal. Ngisakhula ugogo wayesixoxela izinganekwane ezimayelana nemkhofu, omantindane, ukuthwala, ukuphehla izulu, omamlambo, impundulu, nanokuthi uma uhlanganisa umuthi othile nomuthi othile kwenzakalani, nanokulapha kwesintu noma okwendabuko. Manje sifuna sihambe mina nawe siye kulomhlaba ongaqondakali, sifunde okukhulu ngawo. Sifunde nokuthi ingabe yiqiniso noma inganekwane nje esasixoxelwa yona ogogo. Asambeni ke. Kwasukasukela. Sinibingelele sinamukele ohlelweni lwethu namhlanje sikhuluma ngezilwane. Sifuna ukwazi ukuthi mangabe uhamba endleleni bese ubona isilwane, ngabe lokho kusuka kukhombani noma ke mhlambe kuchazani. Sikhulumeke nomkhulu ozosichazela kabanzi. Inkulumo yethu sizoqala ukukhuluma ngezilwane eziyingozi mayibonakala ekhaya. Esoqala isikhova. Uma ubona isikhova sikhala ekhaya kusuke kukhona umkhuba. Uma ubona uthekwane ekhaya kusuke kukhona umkhuba. Kunezinye ke izilwane ezincane nezinkalankala. Uma ubona inkalankala ekhaya isho umkhuba. Namasele amaxoxo amaningi asho umkhuba. Kungaba isichitho leso uma ubona amaxoxo angaphele ekhaya. Kokunye ke kunohlobo lolulwane oluyelingene ekhaya. Uma ulibona lukuhlupha njalo ekamelweni seloku njalo makushonelanga kube nolulwane. Kodwa ugcina ungawuboni ukuthi ushonephi. Uyakhuluma lo lulwane. Ukungena kwalulwane endlini ungawuboni ukuthi ungene kanjani, uphinde unyamalale. Kusho khona ukuthi kukhona umkhuba lapho sekufanele uqale ubhekisise. Kube sekuba nohlobo lwezinyoni ezithile ezingangena ekhaya. Kodwa muke wayibona ingene ekhaya sekufanele uyinake lezo nyoni ukuthi zingena kanjani. Khona izinyoni okuthiwa ngamasomo. Lezi ezimnyama zajwayela ukungena ekhaya. Yazi kahle ukuthi lapho kufanele uphakame ubheke ukuthi kwenzakalani. Kube sekuba khona umkhuba wezinja ekhaya. Izinja mazishaya umkhulungwane ekhaya, lokho kusho umhlola ekhaya. Lapho kuyakhombisa ukuthi kufanele kube nokuthile uphakame ubheke ukuthi yini edala ukuthi lezi zinja zenze lokho. Mayelana nezinja ke ukuthi zishaye umkhulungwane, kuyenzeka ekhaya unganayo inja kodwa uthole ukuthi sekunezinja ezisegcekeni lakho. Lezi zinja awuyifuyile wena, zifike ekhaya zishaya umkhulungwane. Lokho khona okuthile okubikwa yinja la ekhaya okufanele uqaphelisise. Kokunye kube nento njalo ozoyizwa phezulu kwendlu, kube ngathi khona into ewayo. Kuseyilo uhlobo lwezilwane lelo, kodwa isilwane ongeke usibone esiphosa itshe. Kwesinye isikhathi leso silwane sishaya iwindi, kube ngathi khona umuntu osewindini. Kwesinye kube isicabha, kube ngathi khona umuntu osesicabheni, kodwa mawuthi awubheke awuboni lutho. Uma uthi uyabheka ungayibona inja kodwa ibingekho la ekhaya. Ngoba ngithi umuntu yinja
Kwesinye isikhathi akuyona-ke inja imfene. Kuyenzeka kungena imfene ekhaya ifike ishintshe izenze kube ngathi yinja kanti ayiyona inja, iyimfene kodwa ngenxa yokuthi wena wazi inja, imfene kawuyazi. Uthi hayi kunezinja ezihluphayo lapha ekhaya. Kodwa umehluko wemfene, uma kuyimfene akwenzeki imfene ingabi nalo ishane elihudulayo. Uzwa ngeshane makuyimfene, umehluko ke loyo ukuthi imfene makuyiyona engena ekhaya uzozwa ngeshane, okukhombisayo ukuthi kunento engalunganga lapho. Kolunye-ke uhlobo lwezilwane, ziningi izilwane, kukhona izilwane ezingabonakali kodwa ubone ngezinto ezenzakalayo. Mhlambe uthole ukuthi endlini kunokushisa okuzwakalayo, kube ngathi kunabantu abakhona endlini. Uhlobo lwezilwane ezingabonakali, kukhala ingane kodwa mawuthi uyabheka ungayiboni ukuthi le ngane ikhaliswa yini. Ingane kwesinye isikhathi ikhomba umuntu wena ungamboni ngoba umdala. Olunye uhlobo lwezilwane lezo ezicashayo ngalendlela, uthole ukuthi isilwane esithunyelwe sifike sibonwe ingane, wena umuntu omdala ungasiboni kodwa uzozwa ukuthi khona into ekhona, uzwe ngokushisa, uyithuke uyajuluka kodwa kube kubanda. Uyajuluka, uzwela amakhaza, ube nokuqhaqhazela, ungasazi isimo ukuthi kanti ngikuqhubekani kimi. Kodwa egcineni futhi ihambe lento, kuphele ubuthongo. Makuphela ubuthongo, mhlambe ulale i-hour, emveni kwe-hour usuzobheka uzulale ekseni. Funa wazi lapho ukuthi kukhona into ewukushisa, kukhona imimoya emibi ekhona kuleyo ndlu. Kufanele unakisise ukuthi lokho kudalwa yini. Ngokwezilwane, ngokomkhuba wezilwane, kuningi okwenzakalayo, zinezimpawu eziningi. Kokunye uma bakuthumelele ngezilwane, kunezimpawu ongeke uzubone ukuthi izilwane. Kunomuntu angavela khomba isifuba athi uphethwe isifuba, kanti imoya yezilwane leyo. Omunye akhomba ikhanda lishisa kakhulu, ikhanda libe buhlungu, iyo imoya yezilwane leyo. Omunye akhombe siyakwazi ukuhlala engalweni isilwane, kube buhlungu ingalo ngalendlela, uthole ukuthi leyo ngalo ngendlela ebuhlungu ngayo awukwazi ukubekezela, ayizwa lutho. Kwesinye isikhathi kuhlala emlenzeni, kwesinye isikhathi kuhlala eqolo, kwesinye isikhathi kube sesiswini, isisu sakho size sigcwala umoya, sinokushisa, ikhuphuke lento ikuminyanise, kube khona into esuka la esiswini ibuye izohlala la emqaleni. Namhla-ke sikhulume nomuntu owasizakala kakhulu ngokuhamba-ke evakashele umkhulu Thabethe. Asiluzwe udaba lwakhe. Sawubona ingonyama. Sanibonani, igama lami Xolani wa Ntshangase. Ekhaya kusophongolo la ngiqhamuka khona. Kodwa njengamanje ngisenze live Richards Bay. Ubaba uThabethe uyena wangisiza kodwa inkinga yami ngaqala nje ngisemncane ukuthi mangabe ngilele ngingaphuphi kahle, ngiphuphe kabi, ngihloshama amaphupho kakhulu isikhathini esiningi. Kodwa ugogo-ke ngoba wayemazi uThabethe kwakuyena okuletha kuyena, wazongisiza ubaba uThabethe. Ngathi mangifika la kuyena wakwazi ukuthi engihlolele, engichazele inkinga yami mhlawumbe ayenziwa yini njengoba ingihlupha nje. Wakwazi ukuthi engilaphe nga-right, ngaqhubeka-ke nempilo, ngafunda esikoleni
nga-right. Njengamanje sengihambile-ke ngafunda la eMkhulu College. Ngaqeda ukufunda khona ngase ngenza i-service training la emergency eProtea Hotel. Ngasuka lapho-ke ngisahlelo kwamanje ngisafuna ngamatohwana kodwa nje ngiyabona ukuthi ukuza kwami kuba Thabethe ikhona okwangisiza kakhulu ngoba kube kuthiwa ngizaka kuyena angazi ukuthi-ke ngabe ngikuphi ngempilo ngoba khona izinto zami zisasizwa kuyena kakhulu ngoba nasekhaya nje izinto zami zangihambeli kahle. Namanje nje-ke kancane kancane kuyahlangana ngiyabona ukuthi kube kuthiwa ngizanga kuba Thabethe ngaba ngizazi ukuthi ngabe ngikuphi njengamanje. Ngiyabona nje ukuthi umsebenzi wakhe awenzakani wenzela umphakathi muhle kabi futhi uyancomeka ngoba baningi abantu abayizayo la kwaThabethe ukuthi besizakala. Ngiyabona futhi ukuthi lesi passport ngaba kubo uyakude kabi naso ngoba mningi umphakathi usize kakhulu. Benginenkinga yokufocus esikolweni. Bengakwazi ukufocus esikoleni uma uthisha mangabe ngeke ngafunda nje kuthi ngaphela 15 minutes ngivele ngikhohlwe into ebengiyifundile kanti ngiyifunda nje-ke bengathi ngase ngifunde lutho nje ngivele nje umqondo ube blank nje ngathi ngase ngifunde lutho. Into nje le eyenziwe abantu esikoleni angifunda nabo ngoba ngangihlaniphile kakhulu esikoleni. Esikoleni uma bengizobhala i-test ngangafundi mina utadisha ama sengingedwa ngigcina nje iklasini masifunde okunye nokunye nje bese manza vele liqhamulela wona masengifunda. Kwakuthi-ke base abantu baba nomona-ke base baqala basho ukungamathela izinto. Kunenye nje imithi angeza yona ukuthi ngiqume ngayo ngeze ngigcina semi-right. Namuhla ke sivakashele umkhulu Thabethe odume kakhulu ngokusiza abantu ebelapha abasuke behluphekile. Nalo udaba lwakhe ake simuzwe silandisa. Sanibonani, mina ngimbalekelwa wakwaThabethe isibongo endaweni yaseManyiseni. Ngumelaphi wendabuko. Ngokufika kwabadala befika ekuseni kimi ngo4:30 bangivusa bathi ngithatha umsebenzi wobunyanga ngenqaba. Kusukela lapho ngavela ngafana nomuntu ofile. Emveni kwalokho ngalahleka ngayithuka sengikwaNomahasha eSwazini. Kwaba yilapho ke ngithwasa khona ngathatha ikhwama ngo94 ngumuntu osebenzayo ngilapha IziLwane kubantu abathwetshuliwe. Uma uphethwe izilwane woza kimi uhlushwa utokoloshi mawulele ebusuku uphuphulele nomuntu ngizokusiza. Uma amaphupho akho alahleka ngizokusiza. Uma unokwethuka ebusuku ngizokusiza. Uma unenkinga izinto zakho zingenzeki uthi wenza lokhu kungalungi lutho umuthi ungasebenzi kuwe woza kuye umbalekelwa uzokusiza. Ngila ngitholakala esikhaweni kwaNdaya. Uma ufuna mina inamba yami u-072 590 7702. Uma ke kunento ekukhathazayo ekhaya isiyehlula abantu njengomunci noma mlambo notokoloshi ngiyakukhipha lokho. Uma kuthiwa umuzi wakho awusebenzeki inyanga ifika ilale ngizokusiza mina ngalokho ngikukhiphele leyo nto ekhathazile ekhaya lakho kuze kulunge izinto. Ngifuna bona-ke abathi inyanga zehlulekile kubo ngizobasiza
ngokukhipha izilwane. Umsebenzi wami omkhulu ukukhipha izilwane, ngidila nezilwane mina. Uma umuntu edinga usizo kimi efika, ngiqale ngimhlolele. Angumsebenzi umuntu ngingakamhloleli ukuze ngithole inkinga yakhe. Kuyenzeka umuntu uvela uthatha umuthi ufake kanti awuzukusebenza umuthi. Lento ayidinga imuthi, idinga isidalwa ukuba alungise isidalwa. Umuntu mafika kimi angiveli ngumgcabe noma ngivele ngumnikeza umuthi, ngiye ngifuna ukubona ukuthi lo muntu hlobo luni lomuthi okufanele lisebenze kuye. Kufana nokuthi umuntu afike afune imbiza kodwa angazi ukuthi ifunelani imbiza. Kufuna umnika umuntu imbiza eqondile aziyo ukuthi yini anenkinga nayo. Ake sizwe gogo nabogogo omkhulu nantombeko namakhosi amakhulu nabesizwe eMpumalanga naNtshonalanga neNingizimu neNyakatho. Nangu ufuna ukuzwa inkinga zakhe. Thina kasasithethe nathi niyokhuluma indaba zabantu sikhulumane. Xolani unabantu abadala. Unabantu abadala. Unomndawe. Unomkhulu wakhe kahle kahle. Uyena umkhulu wakhe oyinkinga kuye. Sibuye ke. Ake sizwe na. Ngakubuza Xolani ngithi. Umama kashadile. Washaya sebezishada. Akashadile sithi nje akashadile. Basho njalo la. Ngoba la kuvela ikhehla lasekhaya komama. Okuyilona lona. Kunomuntu omdala ekhaya komama kwabani? Kwambatha. Umthetho wakhona kwambatha kwakunezangoma. Angazi kahle kodwa ngathi Mkhulu wake waba Nako vele basho njalo lapho bathi la kwambatha kwakunezangoma kodwa manje into eyinkinga wena kufanele ugeze idlozi. Edlozini lakini kwaba nephehlelo lamanzi amnyama. Lapha kwaSoni. Kunephehlelo lamanzi amnyama kanti kunedlozi kwaSoni, kunendlozi kwambala. Na inkinga yakho ke lapha Xolani. Ungixolele ke ukukhuluma isiZulu esithi ngikhule ngeSiswazi mina. Lapha ke Xolani kunento eyumadida kuwe. La kunento eyisichitho eyenziwa kuwe. Anthi ngiyahlola ngiyajula. Kunento eyisichitho eyenziwa kuwe. Yini eyenza ukuthi abantu besifazane bafike bedlule kuwo Xolani? Lapha abantu bayefika bayedlula. Kodwa kunokuthile okufanele kuba makulungiseke kuwe ukuze lento izoma. La kuphambana izinto lapha phakathi kwesimo seyidalwa. Zikhona zonke idalwa kuwe. Kodwa nje inkinga kunaleli phehlelo ngapha kwaSoni elidinga ukulungiswa nalo. Elikonela izinto zakho. Xolani uke uphuphe isimo seyinkomo.
Lapha kuwe Xolani kunzima. Xolani umuthi awusebenzi kuwe. Noma ungathi uyawusebenzisa awuyi lapho kufanele uye khona. Ngini akuwona umdliwa Xolani ogini. Kunento ezenza umdliwa kodwa ayiwona umdliwa. Ubuthakathi obenziwa kunalento eyilolu hlobo lwesipoki ngini. Kunalento eyenza ukuthi kungenzeki lutho. uXolani lo akuyona into ekhulumayo and futhi uXolani lo uma umkhulumisa kakhulu uyamhlukumeza. Akusiko lokuthi uXolani akakhulumi ngenxa yento kuye emzimbeni la phakathi kwamahlombe akhe. Kwesinye isikhathi kufike kuvuleke imbombo uXolani, kwavuleka leyo ndawo ingathi angakhulumisa umuntu. uXolani uyamshiya umuntu eminaye, amshiye ikakhulukazi unesikhashana esincane somuntu wesifazane. Angafika amkhulumisa umuntu wesifazane ngokukhulu ukusheshsha futhi akadinwa, kodwa lento ifika njengomuntu odinwayo ngathi angaphuma angasuka eduze kwalowo muntu. Ufisa ukuthi ithimba lethu livakashele endaweni yangakini enenkinga, thatha le number ebhalwe phansi. Kwasukasukela mbukeli, siyaliqoqisa uhlelo njengamanje. Sizobonana ngeviki elizayo. Ngiyanibingelela nibingelela uDokotela uDlamini owaziwa ngomzimba ukhalimali. Dokotela uDlamini ke namhlanje niphathele ama product anjengembiza yakhe ebizwa ngomathatha kanye izifo. Kubantu abasuke begula, uthothi umuntu unama-ulcer, umuntu uphethwe isinye, umuntu uphethwe izinso, umuntu ingane akayitholi ngenxa yesinye esingekho right, umuntu uphethwe ngamadolo, umuntu uphethwe ushukela, uneyilonda. Nansi imbiza kaDokotela uDlamini namhlanje siyiphethe. Othola ukuthi uma usuyiphuza noma abuthi uphethwe ibhande 3 days mawunebhande suke silishayile. Sibe nentambo le okuyona ngiyiphethe njengamanje esize itheni kubantu abanezitha. Athi umuntu uDlamini mangifaka intambo yakho makukhona abantu engixabene nabo noma ngizohlangana nomuntu ngizwa ngekhuzu leli ukuthi kukhona okuthile okufuna ukungivelela. Le ntambo isize itheni kubantu othi mina nginezitha, nginabantu abangifunayo, bangithumelela ngotikolosho, bangithumelela ngomamtsotsi mkhove ebusuku. Le ntambo iyakuvikela, ikivikela umuntu bemthumelela ngeZilwane. Iyo le ntambo le yezitha ewu200 rand. Uma uyidinga uzoyithola ngo200 rand. Kanye nembiza leyade ngiyiphethe uyithola ngo200 rand ngoba ngenzela ukuthi nama prize ngiwasha abantu bakwazi ukwathola. Bese kuzoba isiwasho semali. Uma ngabe ukuthi une problem yokuthi imali ayihlali kuwe esandleni, nasi isiwasho semali si100 rand ukuthi imali ihlale. Khona enye ke induku okuthiwa umnabise. Lapho ke masikhuluma ngekamera sikhuluma ngalezi zinto nanga umnabise. Iqondene nokuthi lena ke ikamera kuphela. Kodwa makuthiwa nje ufuna ukuya ekamereni, ufuna ukuvakasha, ufuna ukwenza show, nansi imbiza okumele uyithole okuthiwa umnabise.